Into abayenzayo omankonkoshela laba abankonkoshela amazwe aseAfrika bavele bethatha umlazo wakho simple ozama ukuhlalukisa ingcindezi obhekene nawo nezifiso zokuyithuthukisa bewenze ube extremely opposite uzwakale usu dictatorial usubozi lakhe wena usumhlukumezi wena sewumcindezeli. They create extremists amongst us deliberately so ngoba it's their political skill. MK party is not anti-capitalism. We are not anti-capitalist. Sifazonda ama-capital. Sinenkinga nama-capital lawa bona bayiwona. White monopoly capital. Umuntu ongazile ngeprofit kuphela ufuna ukuphinda kuphatha kulawulwa emzini wakhe ezweni lakho aphinda kukhethele yena abangani futhi akutshela ukuthi uzothathana engakanani akunika ushintsho ongakanani wena. That's not partnership. We want capitalists who will be partners. Asibazondo somabhizinisi njengomkhonto wesizwe siyabafuna beze bezo-invest ezweni lethu kodwa bengezi nomqondo wokuthi abamhlophe kuphela efebe beyingxenye lomabhizinisi abamhlophe kuphela efebe benze profit bengezi nomqondo ukuthi imayini nomhlaba wethu yofe ubhilonga kubona thina sifane nezintuthwane noma nezintwala egijima ekhanda as own nothing phela intuthwane intwala ayi-own lutho ekhanda lomuntu ayi-own inwele ayi-own isikhumba fehlele thina nje sidle kuphela esikunikwe bona cha. Sifuna a good set of capitalists osomabhizinisi abeza ngenhloso yokuzonza profit kuphela esokwazi nathi ukuthi sibe nezwi emsebenzini abawenzayo nasemaholweni abanika abasebenzi abazongoba nankinga futhi ukuthi besebenze imihlaba engaphansi komnini kwabantu abamnyama. Yini befuna uku-own umhlaba wethu khona bezosebenza? Yini befuna sisale nama-contract angapheli awaya noma sebebheda sibanjwe i-contract? Never. Asinankinga futhi nabantu abamhlophe njengomkhonto wesizwe. Sikubeke cace kubantu. Bantu bengavuma politiki yabo ixovu ngento engathi isho. Asiwazonda ama-capital, asiwazonda abantu abamhlophe thina njenge-MK party. Into esiyizondayo i-white monopoly capital. Yi-capital elifuna kube yilona kuphela elihlomulayo. Yi-capital liphinde libe racist. Lithi abantu abamnyama bangangeni leli bhizinisi lifaka abamhlophe kuphela. Iyona white monopoly capital. Asimzondo umuntu omhlophe esimzondayo ofuna i-white privilege oyi-white supremacist nobhile vela kwi-white dictatorship. Umuntu omhlophe wazi nje uyena umuntu umuntu omnyama kayena umuntu asiyifunike leyo nje emhlophe asiyifuni leyo nje leyo. So akucaka ukuthi asinankinga lona omhlophe kodwa weza ne-white privilege waza nokuba yi-white supremacist hayi sokufaka rawunda baba sinasikhathi nawe sinasikhathi naso kukhumbuza umhlophe uthi umuntu hambe yolala mawuthanda. Kodwa-ke futhi sikusho singabi apologetic ngokuthi once athola the right set of capitalists angena ezweni lethu sasebenzisana nawo sabhela i-economy nawo and symbiotically beneficial relationship ubudlelwane esihlomulayo khona sonke uhulumeni state through state nabantu nama-capital. Once sa-achieve a state where we feel like our economy now is very functional, producing jobs and helping us to develop. Lapho sesiyoqala khona i-process ukuthi now we proceed with our agenda to transform our economy from capitalism to socialism. Ngoba socialism siyaya kuyona. But our first step yi-capitalism ngoba sekuyona. First enze kahle kuyona with good set of capitalists. But i-main objective siya socialism to communism.